Nina belebele kamanye amalembe ngokhalipha nibingelela ke igama Xolalo inokho abantu bangazi ngopastor Winingi sikuyona ke la ichannel yithi ingosi yethu la sivakashela khona abalaphi bendabuko abantu abasiza amakhambi esintu ukucoshela ulwazi sikwazi ukuthi sikuphakele lona njengoba lunjalo lukwazi ukuthi nawe likulekelele likusize leyo nkinga leyo kodwa namhlanje ukuthola kabanzi sikhuluma ngani angivele ngiqale ngize kanje angikubingelele baba ngiphinde ngwamukele. Ngiyabonga kakhulu umsakazo ukumukela hlebeni. Sivakashela lapha udokotela wesintu umlondi wakwaDlamini oyinyanga yabantu khona la endaweni yasePitrifo. Ngifuna sithi ubheka namhlanje udaba lwebhande ukuthi masikhuluma ngebhande sikhuluma ngani abantu abanye abalazi ibhande kanti abanye bayalazi so ucacisela umuntu ongalazi ibhande masikhuluma ngebhande ngesifo sebhande sikhuluma ngani. Ngibonga kakhulu umsakazi. Isifo sebhande ingasinye isifo leso lesibuye ukuthi sibe singathini siba yibhande vele ukuze kuthiwa yibhande siba masushumba kanje mhlambe siyakumila mhlapa ekhanda or ebusweni womzimba ngabe ngithiwa nguphi. Siphinde sithi ubheke ukuthi okay so uchaza ukuthi kuze kuthiwa ibhande ngoba vele siyasiqaqele sifuna ukuhlanganisa manje ubungozi balo bungakanani ngoba nginokuzwa ukuthi cha ngakulingozi kakhulu ubungozi balo bungakanani umuntu mali imbambile angafa. Msakazi yebo ibhande lingozi kakhulu ungafana nokufa ibhande makuthiwa nje ibhande libambile lingozi kakhulu ungafana nokufa ngoba okunye nje kubuye kulibange futhi ukuthi mhlawumbe kungcola kwegazi yabona mangabe ungcole igazi liyaba khona ibhande sometimes umunye uba umila yinsumpe la ngaphambili la kube khona mhlawumbe ama insumpe la ngaphambili wesilisa owesifazana khomba ukungcola kwegazi lapho uzoseyiningi indlela ukuthini ube nebhande manje ukuze kungaze kufike thini kube ibhande uveza ukuthi ukungcola kwegazi igazi umuntu angaliklina ngani. Msakazi ligazi ungaliklina ngokuthi uthole mhlawumbe ilezo zimbiza zokuklina igazi ungaklineka igazi kuze kungafini ukuthi kube yibhandi kuvele kuphelele nje ezeni lento lithi malicala liyalapheka noma mfase licalile selimilile liyakhona lapha silishise liphele nya kube ngathi awukwazi ngoba nalo futhi kungathatha isikhathi engakanani ukuthi ibhandi umuntu malimbambile ngoba ngezwe ngathi umuntu akakhona ukulala malimbambe kahle liyashisa kuthatha isikhathi ukuthi nikwazi ukuthi nilaphe ligobe. La khaya nje 3 days mningi 3 days ngoba selicala selisha uba licala libe machukume libe majiji bekucala kube yilonda bese kucala kuba majiji bese kuba yilonda bese thithili kodwa 3 days mningi kakhulu bese selisha seliphele mali libambile futhi awukhona ukubulala ubathi uphuza iphilisi ungathi uphuza liphi iphilisi kuyofana ukuthi uyadlala nje ngeke iphilisi likhona kulapha lelo bhandi lobhlungu kuyaphela kwesikhashana kuphinde licale phansi usabona ngani khona kwela ngakwaziwa nguwe futhi. No abantu bangafisa mhlawumbe abanye ukuthi balekeleleke kwilona ibhande leli abantu bakuthola kanjani inombolo mhlawumbe nani indawo osebenzela yona ukuze bekwazi ukufika balekeleleke. Inamba lengitholakala kuzo zithi 082 84 38 30 bese 5 ekugcineni kanti na Facebook uyangithola ngothi Mlondi bese uthi Uganda uzongithola naka WhatsApp ngikhona futhi ngokuhlala ngisempumalanga ePitrifo elokushini kuthiwa khona kantombazana. No uzwele ke mbukeli ukuthi ibhande kunesifo sibhande ukuthi wayibhande ngoba siyaqaqela babesho bathi maliqaqelile lahlangana yashaya so kodwa ke udokotela la masikhuluma naye Mlondi uthi cha abantu bangithuka liyalapheka futhi bayakwazi ukuthi bekwazi ukuligoba kulithena amandla within 3 days ubone umehluko selisha so wena uma futhi uyalidinga usizo njalo noma kunomuntu omazodinga usizo njalo usabalalise kulwazi ungakhohlanga nokusubscribe mina ngibonge nje ukuthi uthatha ithuba wakwazi ukuthi ubukele la oyifisela kona okuhle engathi uNkulunkulu engakulethela kona kunjoba kunjalo baya tanki.